Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Unavigator mfana kaGcwensa lapha usefake zonke enyameni inyangeni enkulu lapha eyaziwayo ekubhodla umlilo yalaphana kwelaseThekwini laphela laphana kwelaseThekwini. Lenyanga leni isencane kakhulu ngokweminyaka kodwa ke iyazi ukuthi ke inyanga impela enayo ngempela imali. Unavigator ke nakahambisana nalokho ukuthi lenyanga lena inemali kodwa futhi uyibiza ngani ngevukane. Lokhu kulandela ngenkathi kade ugezani lapha nomfokadludla efaka yona lenyanga laphana enkundleni zakhe zokuxhumana. Lenyanga leni ivela ngempela iphethe insakavukela yemali. Manje kuba ngikhuluma kakhulu awuyibambe le video la khona ubhodla umlilo echoma khona ngemali yakhe. Okay. Ashiti ikhona umhlaba wonke wethu. Sihleli kulexini ajabule ukuthi bafowethu. Kunjalo emhlabeni umhlaba lo udinga ukuhlonishwa umhlaba. Hey, makelana kunamona empemikhipho mfowethu ihlanga phakathi. Angazi noma ngicaphulela noma ngicaphulela ngapha. Noma ngicaphulela ngapha. I can't tell you. Stop. Unavigator kumfana kaGcwensa ube esegadla kanjena kade ehleli no Queen Loli lapha yana ube segadla ngale video enzoyifaka njengamanje. Usho yiphi yoninyanga? Ubani ubhodla umlilo? Ubani manje futhi loyo? Elenye ivukane yomfana uhlulo ngofesa akafuna ukofesa. Usekunje ngcono beyinyanga ngimbone ekhehliza o2 no 10 lapha imali yoanyanisi. Usho lo kade ephihliza o20 phansi. Angazi ngibone ivideo kugezana. Nasendlini lahle likhona indle empty ngathi ihholo lomphakathi elisanda kulo. Kodwa inyanga uyaqhosha uhambe eqhosha ngemali uthuna izinto unani wake wenza ngisakwazi yilabo bafuna ukuthatha amachance abantu bancane osebenza bonke sebebabaza inyanga manje sebefuna ukuduma ke manje umuntu akasebenza lapha abantu sidumele lokho lapha abantu ubani ubhodla umlilo ubhodla akeni ubhodla udaka ubhodla umlilo fridge stand alone iyodwa nje phela thina sikutshela ngokhehlelezi bakwethu into eyiphatha umqingi into engaka imali eyiphatha umqingi into engaka ungasitshela ubhodla umlilo ihamba ngemoto enjani gezani lo ubhodla umlilo wakho Nkosi yami sorry into ehamba ngemoto enjani unani ubhodla umlilo ngoba usagibela ama taxi inyanga igibela amakhumbi uyibona phi inyanga igibela amakhumbi njengamanje hey ubhodla umlilo uhamba ngani ubhodla umlilo lo ubhodla umlilo ugibela ama taxi akanani ugibela amakhumbi uyibona phi inyanga na IBM Nkosi yami nawubakile uyibona phi inyanga ehamba ngenyawo esikhathini samanje abantu siyalwela lempilo le it's all about fighting akahambe yofesa lowa eAvoca nasePhoenix amakulu afuna abantu bakwethu ubhodla umlilo engalokho ezobhodla umlilo zosifosela la ufaka nani ukuthi nesiphilo umuntu mekwaba nesiphilo sokukhanda imbiza nje hawu ayisengiyinyanga sengudoctor bodla umlilo sengiyina akwahleni bakwethu wahlela angadlalwa ngathi bakwethu abantu Hayi uyagadla mfana kaGcwensa hayi ngiyamvuma mina bafowethu. Unavigator lokho ephindelele njalo laphana einyangeni kanti ke abalandeli abaningi ke noma ngithi abalandeli abanye babe nokungaboni ngasolinye noNavigator laphana bamkhuza kakhulu bathi ke Navigator engazothi usudlalile Jennifer waqala wagala laphana ku.3 second okuyinyanga enkulu eyaziwayo lana eSouth Africa. Usuyabuya njengamanje uzogala laphana kubhodla umlilo. Ngabe ngempela ufunani ngesasa lakho ngoba ngiyazi ukuthi izinyanga zinamandla kakhulu. Kanti ke abanye babalandeli futhi bathi hayi bayamvuma kakhulu umfo kaGcwensa aqhubeke nalento ayenzayo. Bamhlohla kakhulu bathi bamvuma kakhulu ukuthi hayi unesibindi esimangalisayo umfo kaGcwensa laphana bamvuma bathi insizwa. Ngizofisa ukuzwa ke wena ukuthi ngabe uhamba naliphi iqembu laphana kwi-comment section. Ngithi mina nani ahlanganeni ngokuzayo awubambe nawo ke ama video la khona ke ubhodla umlilo nje echoma ngemali yakhe. Hey lenyanga inemali bafowethu ake niyibuke. Oh yeah, okay. Oh yeah. Happy Monday. Somluko omuhle
omuhle lo bengithi uyabhora hayi. Good Monday. Good Monday. Yeah. Nice Monday. Ungilo